uJesu Kristu inkosi baba. Ngike ngaba sesibonakalisweni ngilele ebusuku. Kungathi sisendlini yenkonzo siyakhonza nabazalwane. Mesisakhonza kungene uJesu ephethe enye into ngebhakede lu-5 litre elikhanyayo okungathi kuwumlilo. Wasimisa ukukhonza, wathi isikhathi sokukhonza sesiphelile. Isikhathi sokuba siyothestwa manje sifakwe ethestini. Isikhathi sokuba siyohlolwa ukuthi kuyohlola imisebenzi yethu ukuthi senze kahle yini, senze ngakho yini. Kwaqalwa ngami, ngaguqa phambi kwakhe ngathi uJesu Kristu inkosi, ngisho ngenhliziyo, ngiphakamise nezandla. Immediately ngisho njalo ngavele ngahlwithwa same time. Ngayibona ngindiza ngishona phezulu, ngadlula ngisho emafini, ngadlula esibhakabhakeni, ngaze ngafika phezulu. Uma ngifika phezulu, kuneminyango laphaya, amaroom ngamaroom ebengifakwa kuwona ngihambe ngikhonjiswa. Umnyango wokuqala khona abantu abangaphendukanga, bahleli lapho bengibingelela bengiphakamisela isandla, ngadlula kubona mina ngawungena kumnyango wesibili. Kumnyango wesibili ngafika kukhona abesifazane befaka amabhulukwe bedansa nabo bengafikanga ezulwini. Umnyango wesithathu khona abaphuzayo. Umnyango wesi-4 khona abazalwane ababeya enkonzweni kodwa bebeya enkonzweni behlobile bengafikanga nabezulwini. Kwathi umnyango wokugcina-ke bekuyisezulwini. Mengingena laphaya kugcwele abazalwane bafaka iy'ngubo ezimhlophe, khona ney'ngilosi zishaya amaphiko, kuyadonyiswa, kumnandi kufudumele nje kuyakhazimula, kumnandi lobo okungachazeki. Ngathi mengingena laphaya ngabusiseka, ngabuza ukuthi sisazobuyela yini emuva. Kwathiwa hhayi, sizobuyela emuva sizohlolwa, kuzohlolwa imisebenzi ukuthi senze kahle yini endleleni yokukholwa. Ngathi ngafica nomvangeli lapho engikhonza naye, wangixhawula wathi, ndodakazi, siyabonga ukuthi unqobile sewufikile kule ndawo. Ngathi mina yebo baba, nginqobile kodwa ngibuhlungu ukuthi asisakwazanga ukufinyelela sonke, khona abasele. Kwathiwa hhayi, ungabakhaleli laba abasele, banikeziwe ithuba lokuphenduka, bangaphenduka. Kwasho kwadunyiswa, kumnandi ngale ndlela. Ngithe ngithi ngisakhalela ukuthi la kumnandi, angifisi ukuphindela emuva. Ngavisane ngaphaphama-ke, ngavuka ngisabusisekile, namanje ngisabusisekile. Bengiqala ukubona ubuhle bezulu, ngavuka ngibusisekile ngalolu hlobo olumangalisayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Umpostoli uNsibande, siyambonga uNkulunkulu esigcinile kwaze kwaba manje. Ngifisa ukuletha amazwi okubonga kakhulu uNkulunkulu. Ngosuku lwayizolo ebengivuma ngalisono. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, angazi ngingayisa ntoni kuye. Ngiyambonga uNkulunkulu owenzile izulu nomhlaba. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ongakhethi ibala lomuntu. Ngiyamdumisa kakhulu. Angazi baba ukuthi ngingathini ngomso ongaka engenzelwe wona, phezu kwezinto ezimbi engizenzile phambi kobuso bukaNkulunkulu, phezu kobubi nokungcola. Ngibonga ukuthi ngilandiwe nami emgodini ongenamkhawulo. Ngibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi nami ngifanelekile. Umusa kaNkulunkulu baba, ngiyamdumisa uNkulunkulu ngawe baba. Mina mangibona wena, ngibona ubaba wami weqiniso kanye nomama umpostoli. Ngibona impela ngiyezulwini mangibona wena baba, ngoba ungifundisa iqiniso nobungcwele lokhu okuphilayo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngiyanithanda nje baba kakhulu. Ngiyabonga, ngizizwa ngifudumele, ngizizwa ngigoniwe izandla baba ezinhle ezingcwele. Ngiyabonga, ngiyamdumisa uNkulunkulu. Ngilale kamnandi baba, angikaze ngiphuphe, ngize ngazokhuleka ngo-3 kusukela izolo nje ukhuleka baba, ungikhulekela zonke izimo
umzimba wami uvele nje wonke amaphathi omzimba ashisa amaphathi omzimba, ngiyizwele ubumnandi noma ngihamba endleleni nje ngamatekisi ngaze ngayofika endlini ngizwe ubumnandi obukhulu baba. Namanje ekuseni uma ngikhuleka kulokhu kugobhoza izinyembezi baba, ziyehla izinyembezi ngizwe ubumnandi enhlizweni, ngizwe ukudumisa uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nami sengizokwazi ukuma phambi kwebandla ngifakaze, ngoba bengingaboni ukuthi yini engingayifakaza ngaphambili ngingcolile. Ngiyabonga uJesu Kristu. uJesu Kristu Nkosi. Ngiyanibingelela bazalwane, nomkhulu nogogo. Igama lami nguNoluvu Ngwakamthembu. Bazalwane, ngangahlaselwa umoya omubi, ngisebenzela usathane. Ngingafuneli ukuthi ngihlanganise nabantu, nginukela nje ugazi, ngifuna nje into ey'nyama, ngingasadli ukudla nje ukudliwa abantu bonke. Ngathi ngingahlala ngedwa, ngenze into ezimbi ukuze ngifeze inhloso zikasathane, ngizonda abantu. Ngathi ngelinye ilanga nje ngihlala ubusuku bonke. Bazalwane, lento ifuna nje into ey'nyama. Uma ngadla ukudla ngiphalaze, ngibuyise ukudla. Ngase sengiqala ngikhuleka lo mkhuleko kamkhulu. Usuku lokuqala ngacobeka, ngacasuka, angathi ngahlala ngedwa, ngingafuni muntu nje ozongikhulumisa, ngathi ngalala nje yini nje ngikhathale, ngicobeke. Uma ngiqhubeka ngokukhuleka lo mkhuleko, kungathi kunento nje engihlebelayo, ngathi ngingabaleka. Lento ingishisa ngaphakathi, ngathi ngiyasha, ngathi nje kunezinto ezikhulumayo, nabantu abakhulumayo, ngathi ngiyahlanya, ngathi bakhuluma emandlebeni, ngathi into ngiyasha ngaphakathi, ngathi iyangishisa, ngathi iyanyakaza nasesiswini, ngathi iyagxuma ngathi igxuma ngazi emathumbini ngaphakathi. Sengiqhubeka ngokukhuleka lo mkhuleko, ngakhuleka. Ngathi ngelinye ilanga ngazizwa ngathi ngiyakhululeka, ngathi kunemithwalo esukile emahlombe. Ngizwa ngathi nje ngizalwe kabusha, ngizwa ngijabule, sengikwazi ukuphila nabantu, sengikwazi ukudla ukudla nje, sengasaphalazi, ngingasayenzi lento eyayenziwa kuqala. Sengikhululekile, ngafisa ukuthi ngikwazi ukuthola isikhathi, ngikwazi ukuchaza kahle. Ngiyabonga uJesu Kristu Inkosi. UJesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyakubingelela egameni likaJesu Kristu Msindisi ongcwele. Ngiye ngaba nombono Baba ukusa kwangoMgqibelo mhla ka-16 ku-Agasti, ngibona ngisentabeni eNdla-Jova kuyabonelelwa endlini yokukhonza. Bagcwele abazalwane, kodwa futhi bekungathi isikole le ndawo. Kwashaya isikhathi sokuthi kumele kuyiwe emthandazweni. Then kwaphunyelwa phandle egcekeni. Uthisha omkhulu bekade kuwubaba uNsibande. Emva kwalokho umthandazo sewuqalile, ubaba uNsibando uyabalida abazalwane noma uyabalida abafundi ngomthandazo. Ngaqhamuka mina ngi-late, ngiqhamuka ngemva kwabafundi, ngadlula ulayini wothisha akade beme emva kwabafundi, ngapotsha phansi kwabo, ngacinga ulayini wabesifazane, ngaqale ngama komunye ulayini kanti wabafana, ngabona ukuthi wabafana, ngasuka ngaya kwabesifazane. Kwabesifazane ngafike ngawuthola ubungekho mude,
bekuwolayini abahlukahlukene, kodwa lo engifike ngawujoyina ubungekho mude. Ngifike ngajoyina ngaphakamisa izandla nami ngasho abaseRoma 10:9, kodwa bengihambaze ngekwesingenhla ngigodola baba. Waqhubeka umbono, ngabona sengigqokiswa ingubo emhlophe. Emva kokusho abaseRoma 10:9 yaqala yagcina emadolweni, yaqhubeka kwathiwa cha, kumele ngigqoke ende, yehla yaze yofika phansi emaqakaleni. Ngahamba ngaphaphama baba. Umbono ubumude kodwa ngizonqamulela. Mase ngiphapheme sengiyakhuleka, ngakhuleka. Mangikhuleka ngase ngithatha iBhayibheli ngenza unkatho. Kwavuleka uMathewu chapter 3. Mathewu chapter 3 isihloko sakhona sithi ukushumayela kaJohane uMbhaphathizi. Ngafunda ngafika verse 5. Uthi verse 5 khona kwaphumela kuye iJerusalema neJuda layo lonke nezwe lonke laseJordani, babhaphathizwa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonelwa umbono baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba, egameni lenkosi yethu ephilayo uJesu Kristu. Ngiyabingelela baba, bingelela ubaba wethu, bingelela umama wethu ngokukhethekile. Baba, nginobufakazi la obumangalisayo baba. Nginohlanya ebese lihlanya rila endlini. Baba, bantu bathi ngiyathakatha uNkulunkulu indlela angisebenzela ngayo. Bebefika abantu bephuma bengena bethi iyalana inyanga, iyalana ngumthandazo, hamba la umthandazo khona ufikile Nandi osebenza kakhulu. Athi umuntu uma ephuma ngiguqe ngedolo ngithi baba, uyamuzwa umuntu wakho ukuthi uthini. Mina ngiyilapho ngoba nginethemba elikuwe kuphela, nginalo elinye. Baba, umntwana lo engangikutshela ngayo ukuze ngimse esibhedlela, angimselanga ukuthi ayophila esibhedlela. Ngabiza amaphoyisa ngoba wayefuna ukulimaza umuntu oqashile kwamakhelwane. Ngathola i-chance-ke yokuthi ngikhuleke, bengithatha lo mkhuleko owokugcina onamaRoma 10:9, ngihambe ngiyowubeka embhedeni wakhe. Ngiwubeke kunevazi owayefike nayo nje kuyiyona eyamhlanyisale kule zinto zamandiya ebemane ziqoqa, afike enza izigodlo zamandiya, aqoqa amake akhuleke kuwona baba. So wathatha-ke, wabuya wathatha le vazi wayibulala baba. Kwasho yena ngomlomo wakhe wathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngemvume yakho baba ngingayisenda ividiyo, kukhona la kunevidiyo engayithatha eseyifakile kodwa emgqomeni le vazi lena baba. Baba, uthi kunezinto eziphumayo namhlanje usanda ukungitshela ukuthi kunezinto ebezingathi phambi kunezinto engathi ziyaphuma kuyena emzimbeni, kanti waqale waphupha engathi ukhipha iy'naliti, kunamashayini ayemile la eduze kwakhe. Ethi ubuhlungu lo bebengibuzwa ngizikhipha, bekufanele ukuthi ngiziyekile kodwa ngizikhipha. Kunezinto nje eziphumayo kuyena. Ingane baba ehloniphayo, enesizotha, efundile, kodwa nje bekuyinto nje besihlala ngokuthukwa baba. Uyabona nje ubethi uma ethatha immese emibili ezongiqhoqa ngayo ngithi Nkosi, anginayo nje indawo yedimoni. Ngimbheke emehlweni abantu babaleke babuze ukuthi isibindi ngithi idimoni aliphume lihambe ngizolishisa. Uyabona nje baba, nganesibindi esimangalisayo baba. Uphilile, uyapheka, uyaklina, umntanami back to normal. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uJesu Kristu esimkhonzayo baba. Ngiyakubonga ngemikhuleko baba. uJesu Kristu uyinkosi baba. Kuningi baba, isikhathi asikho. uJesu Kristu uyinkosi baba wami. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabikelela ekhaya lezwe nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, le ngane le iqale ngokuthi yavele yaba nolaka. Le ngane le yangafuna ukugeza, sabona nje yenza into ezifani, yama elangeni, izoma elangeni usuku lonke. Yaba nento nami lento le, kusho ukuthi nje uSathane wayefuna mina baba.
Hhayi, sabona ukuthi akukho right, ithe isuka yabe ihamba iye elwandle ibuye, uyabo lezi zinto ezilahlwa amandiya uma isenza le mikhuba yayo, abuye wenza isigodlo ekamereni wanesigodlo phandle. Ngilokhene ngimkhuza ngalezi zinto, enza into ezisabisayo, azobuya nazo zonke lezi ezilahlwa abantu elwandle. And idimoni lakhe belimandla kakhulu nento yabo nje baba, wenza izinto ezenziwa amandiya kahle kahle, ngoba ubebuya ngisho nalabo sari. And into ebovu baba, ubehamba abuye nayo, ufike iziqu ezimboze ngayo la ekhanda, wanolaka, wangcola, wanenze uhlanya baba. Into ebesekusela ukuthi ihambe iyohlala emgaqweni, kodwa ngoba bengikhuleka ngithi mina Nkosi, angeke ngithi ngithandaza, ngikhuleka ngikhonza wena, ngibe nohlanya la endlini. Angeke kwazi ukwenzeka lokho, zibonakalisa ubukhulu bakho. Ngilokhene ngikhuleka, into ebengiye ngiyenze obekungumamngaza-ke baba, inedimoni, lokuhlanya kwakhe kunedimoni, ngoba into enomkhule, uma nje ngike ngathi uJesu Kristu uyinkosi, ulaka ebeba nalo asho futhi baba athi le nto le maniyisho nje yangilimaza le nto le, maniyisho abe nolaka. Anqaka amatshe lo muntu lapha emnyango, akuzokhuleka la matshe. Uma baba kubalele, uhlala laphaya esigangeni, ahamba yoma entabeni, uhlanya nje baba. Angivele ngisho nje ngithi bese kuwuhlanya, into ebengiyinto yokuhlekisa la, ngoba phela babekwazi ukuthi iyona ngane engithembele kuyona, njengoba kungena umuntu osebenzayo la endlini, nanjengoba iyekiswa ngisho emsebenzini, bayasaba bathi ayihambe iyodla amaphilisi. Hhayi baba, kuthena-ke manje njena yavele yaqala phansi, yahamba yayolanda ivazi egugile, isiteku esigugile samandiya, yaseyihlanya-ke kule game-ke yokugcina ecishe yabulawa amandiya baba. Yilapho-ke engithe uNkulunkulu akenze okukodwa, uthatha mina noma uphilisa le ngane, ngoba angeke ngihlale nohlanya. Vele ngiyinto ehlezi igcona kuthiwa uthi akasebenzisa imuthi, kusho ukuthi yingubo uyathakatha njengoba engafuni izangoma, engafuni ibathandazi. Uyazi ukuthi, yabo nje baba, ngingayiphili impilo e-right. Kusho ukuthi-ke baba, uthena uma sekucaca ukuthi ufuna ukubulala umntwana, or ufuna ukushaya umntwana wala elokhuzaneni kwamakhelwane, le nto yenzeka ngokuthi ubuya nala matshe awathandazayo, uwabeka la phambi komnyango. Ngithi angizifuni lezi zinto, njengoba ngibizwa ngokuthakatha, lezi zinto ozibeka la azidecorate ngala matshe, awabeke ney'ndwangu ezibovu, amanenqula-ke kula matshe. Hhayi, wangithuka wamemeza-ke. Uyalazi ilizwi lendoda vele uyanuka phu i-gentleman baba. Hhayi-ke kusho ukuthi baba avele asifuneke manje okwenza ukuthi ngibize amaphoyisa, ngoba olalonga ngiwabizi mina, ngibhekana naye. Uma eseza kumina ngithi idimoni nje alikhohlwe, alinaso isabelo la emzimbeni wami nakule ndlu. Le ndlu le siyakhuleka, phansi kwelizwi likaNkulunkulu. Akungeke mina ngizobulawa idimoni. Ayidedele imibese, mayibuya uyise, ngoba uyise unengadi alima kuyona, ngibuye ngimkhombise ukuthi nazi-ke izikhali ebengizobulawa ngazo. Baba wavele wafuna ukushaya-ke manje lo mntwana wakwamakhelwane, kunabantu abaqashile. Ngabona ukuthi ngizongena enkingeni, ngoba sengike ngazohlaselwa kuthiwa angihambe nale ngane la, ngoba izobulala abantu. Ngafikelwa yikhomiti kwezamasosha, kuhlala amasosha-ke kule ndawo yaseKhonobha engiqashe kuyo. Base beyahamba-ke baba, kusho ukuthi ngabiza amaphoyisa. La ngithole-ke manje isikhathi sokuthi uma i-admit-wa, ngithole isikhathi sokukhuleka kahle, ngivuse iy'ngane ezincane. Ngihlala ney'ngane, abazukulu abayi-4, iy'ntandane ezimbili nabazukulu bami, hlala nazo la, ngihambe nazo ngiyokhuleka endlini ahlala kuyo. Baba, into ethi uJesu Kristu uyinkosi, kusho yena kuqala. Manje ngiyambonga baba uNkulunkulu, ngithi lo bufakazi angibudlulise, noma ngeke ngize ngikwazi-ke ukudla ubufakazi bonke. Uhlanya alumane, kuthiwa noma ephilile, kuthiwe sekuyaqala-ke manje kuqala ihlobo, useqalile u-back to normal baba, elungile ingane le. Izithi kwayona ubaba uyakholwa, uyakuncoma. Ubengafuna into ethi nje sibande.
baba mangithi mina ubaba wami uNkulunkulu wami saze saphila impilo ngize ngithi mina into eyangifaka ekhaya uyovela kwati into ongakazi uyibone baba sakhuleka nosisi khona omnye usisi engamfaka ekhaya lezi abathu Constance Nkomonyenca silwe ngomthandazo siyalwa baba ngomthandazo osifundise wona siyabonga baba uJesu Kristu inkosi baba uliphilisile baba ihlanya liphilile ihlanya la ekhaya bengangithi mangibona uhlanya endleleni ngithi uNkulunkulu ingane yabantu kungcono umuntu avela ambulala umuntu kunokuthi amenze lento bese likhona la kwami liphilile uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi baba wami akugcina uNkulunkulu baba uyilento oyiyona akwenze wayiyona ugitshelelwe nathi baba siyabonga kakhulu ngiyajabula baba ngiyambabaza uThixo Jesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi, ngibingelele ubaba uNsibande, umama uNsibande, ibandla lonke laseKhalezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukuletha ubufakazi. ngoLwesihlanu benginyukele entabeni, ngathi mase ngilele ebusuku ngaphupha isihlahla esikhulu esimiswe kwe-umbrella. Lesi sihlahla besilenga iy'mpahla zabantu, sigcwele iy'mpahla ezimhlophe. Ngimile eduze kwalesi sihlahla, benginomntwana oyintombazane, kodwa lo mntwana akalingani nami, ube mncane kunami. Bese ngimbiza lo mntwana ngithi, wemngani wami woza la, bese yeza. Bese ngithi ngicela sihambe. Bese siyahamba nalo mntwana, sithi masihamba nalo mntwana bese siyandiza baba. Besingenawo amaphiko kodwa besindiza. Sindiza sengathi sindiza esibhakabhakeni, sihamba endaweni engayazi ukuthi ngayichaza ukuthi le ndawo ibinjani baba. Sihambe sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sandiza saze safika kwenye indawo ebinabantu. Laba bantu nabo bame omoyeni njengoba nathi sime emoyeni. Kule ndawo bese ngikuyo ngathi ngithe mangifika ngase ngiqala iculo. Angisalikhumbuli-ke leli culo engifike ngaliqala. Sengisho ukuthi baba, ngiyabonga uNkulunkulu uthanda angithanda ngalo nokungibonisa ukuthi ukunyukela entabeni kubaluleke kangakanani uma ungumzalwane. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasendlini nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nobaba uNsibande ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, ngibonga ngomkhuleko owenzeka ngoLwesihlanu obewuthi ukukhululwa kwamandleni obumnyama. Ubaba uNsibande ngesikhathi esho ethi phuthuma manje noma usemotweni noma aphi guqa ngamadolo uyathandaza. Ngaguqa ngaleso sikhathi ubaba esho wathandaza, engakathandazi sashumayela la buhlungu kakhulu amadolo, ababuhlungu kakhulu amadolo, waze wathandaza. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi kusukela ngalelo langa ngoLwesihlanu amadolo wami awabuhlunganga kwawona, aphilile. uJesu Kristu inkosi, ngawuzwa nje lwamkhuleko esachaza ukuthi lo mkhuleko unamandla, inkulu into ezokwenzeka. Ngibone kimina, ngiyafakaza. Amadolo wami ayebuhlungu kakhulu, kwabuya izwi elalithi idimoni lamhlukumeza uJesu elithandazele umfana, ngazi noma wayenesithuthwane noma wayenani, wamthandazela kakhulu. Memthandazela lamhlukumeza kakhulu idimoni, kwakukuphuma kwalo. Nami ngibonile ababuhlungu kakhulu, ngingakaqali nokuthandaza ngabe ngibona kusho ukuthi uThixo uyanikhulula. uJesu Kristu inkosi, ngiyambonga kuNkulunkulu. Amadolo wami ayakwazi ukuguqa, awabuhlunganga kwawona. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba kuwena baba wethu, ngiyabingelela kumama, ngibingelela konke umndeni wakwababa Nsimande. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngibingelela entabeni kaJehova kuyabonelela. Ngingakhohlwa ikhaya lezwi lapho sidla njalo insuku nensuku futhi siyasutha baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngibonga kakhulu nobufakazi lo wayizeka ubhuti wami
ngoJuni ubhuti wami emsebenzini eyongena ebusuku ethi sehamba wahlangana negebengu zesiphathe ibhamu baba zamshayela wayehamba ngenyawo akathatha ngemoto ngalelo langa ehamba ngenyawo ngoba wathi kusebusuku zamshaya zamphuca amafoni zamphuca yonke into ebenayo omunye besho ukuthi bafuna ukumbulala hey baba hey wasinda futhi kube bambulala besingasikwazi kumthola ngoba eSouth Africa lapho ekhaya sihamba indawo ende sihamba emobeni kugcina umuntu bese bembulala bamlahla emobeni ningasakwazi kumthola ningamboni kodwa ubhuti wami wasinda kanjalo kodwa kwamanje hayi sekuright kwathi sekulapho baba indodakazi yami lesesikhathi nangiqala inkonzo zangoJulayi lapho entabeni nabo futhi bayisenkonzweni baphuma la eMalawi baye eZimbabwe enkonzweni yena uteacher waSunday school ehamba neqembu lengane zaSunday school baye eZimbabwe ebhasi baba bathi besefikile eHarare bathi besengene kwakungo9 ebusuku uthi udriver ehamba ubona phambi kwakhe uqhamukile lelikhulu kodwa nendlela ehamba ngayo uthi yena wazwa ngizwe ukuthi imisi ibhasi sibonga ukuthi walilalela lelizwi wama nebhasi etesemile nebhasi la qhamuka leliyole uthi lafikira kubona labashayisa bona bamile lathi sebeshayisile laphindela ngemuva layowa laphaya kodwa bona kubona kwafa iwindiscreen yonke yawela phansi ingane zaziselele ebhasini zashayisana zona zodwa nenhlahla zazibophe amabelt kwaba lokho ukuthi ayiki ingane yalimala kanzima ayiki ingane yalala esibhedlela kwakuqhuzuka khona lokho mina indodakazi yami yaphuka izinyo kodwa ngambonga uNkulunkulu baba ngambonga uNkulunkulu ukuthi sivikelekile nemindeni yethu la ekhaya lezo sivikekile kakhulu ngabonga khona lokho nami futhi baba ngilinye ngavuka nje ingalo yami ngisakwazi ukuyiphakamisa ngisakwazi ukuthatha ukudla ngifake emlonyeni kodwa ngathandaza nje ngathi uJesu Kristu inkosi ngasinda kanjalo baba sivikelekile.